Webashana. Nangu umshaya ichaba ngicela ukuthola imali. Wozani nizolalela la. Wozani. Nizolalela. Uncle, okay, uphila lo baba ungitshela ukuthi la kade ehlala khona banemali. So into esizoyenza thina ukuthi basifika sahamba. Nkosi yami. Okay, so masifika thina laphana sohamba masifika kula muzi lwana sofisa. You need to give me what I came for. Baby, na I'm coming, please. Okay, bafethu. So kula muzi lona kuthiwa imali ihlala efrijini. So masifika khona sohamba sifike. Baby, na. Shit. Okay. Baby, I'm hungry. Babe, we are trying to get money to buy food. Oh, you ate me whole night. Now that I want to eat, you don't want me to eat. You're never getting my noodles anymore. Never, my love. Kodwa lo six bakwethu. Okay, babe, okay, baby. I'm also including you to the team. Can you please come? Come, please, and sit here. Come. Okay, uncle. Nansi into esizoyenza, nansi into esizoyenza nonke. Into esizoyenza laphana ukuthi sizohamba sothatha imali kuloya muzi loya, i-house break. Soshaya house break kahle kahle. So uPhilani uthe imali isefrijini. Ngokusho kwakhe uPhilani bafolo, imali isefrijini ekhishini. So okwethu ukungena sithathe le mali la efrijini. So masingena la iplani ithi sofike sibashisele i-CD. Soba ngaphandle komuzi oyedwa wethu uzohamba ephathe i-CD, eshisa i-CD, eyifake ngaphansi kwesicaba. Bezele belale. So mase belele bafethu nangena ngithathe le mali izijoba. Wena uyi? Ya, mina ngizobe ngila yabo. Ngizobe ngila endlini mina ngibuka kwi-laptop yabo. Mase belele ngibuka yonke into lana ngenyama direction. Okay. Tell us about the plane and where are we going to get the money and how? Ah, atawuzama sonke lesikhathi wena. We are going to steal the money. The plan is that us, we are stealers. We steal. The money is there, we steal it. Where and how? Ah, saye savelelwa. I'm says, hey madoda, kumele angahambi lesi simo. Uzosimoshela isikhathi, sizosibanjwe lapha. Hayi khona ngeke mshana. Intombi yakho le ayingahambi usilimaza. Oh hayi, enye information ebalulekile ukuthi ubaba lapha uhlezi ebuke kopayi. Mazothi lo mfana wakhona uhlezi nje ethulela angazi kwenzakalani ngaye. Mazokuthi le ntombazane le yangixosha. Ihlezi selomini layo. What are you saying? Oh, Nkosi yami, I'm saying, hey bafowethu, lo muntu akangahambi, akasali la. Hayi cha, nami ngivumelana naye bafo. Hayi, kuzomele asaye lo sisi lo. Mangenjalo ushaba. Okay, bafethu. Enye into kumele basenze laphana ukungabhayizi, asibizani ngamagama. Akekho obiza omunye umuntu ngegama lakhe. Uphilani lo somqhuba igama sothi ubani ulamuntu. Okusho ukuthi akekho ozothi uphilani. Wena ngiqo igama lakho uzobe ubani? Uzobe ukumasho. Yes. Ulokhu untombi kayise uzobe uPhoenix. Masuthi untombi futhi uzobe ubani? Uzobe uNtuzulu. Yes. Mase kuthi isithando sami lana uzobe ubani? UChaswell. Mase kuthi wena uncle. Wena uncle igama lakho sothi ubani? Igama lakho sothi wena uGqozi. Hey. No, hayi. Kunendawo ethise. Uncle igama lakho wena uGqozi. Ini? Hayi ngimane kuyeke. Uthini lo mfana? Usugoloza. Ah, ngibize ngenqo. Ini? Hayi manje uyeke, musana ukubheda bafana. Nazi ingane. Yini? Ngoba uyagoloza-ke, how about uthi ube unquthu? Hey, into enonqunje sengiyayinyanya. Ngisafuna nokizwa. Na bafana, ngifuna igama lasesilungwini namfana. Yabona? Hayi, Hey, iba umuntu ubonakala. Umlazi. Nginyanya kabi into enonqunje. Nakho kwefaka. Hayi bafana, khona mfana nakho ke mfana wami, nazo ke mfana, mla, nazi gangster mfana. Ya, into edlala kuphila. Ngithe malini? Ngithe malini yini manje? Yakwazi ukuthi singithe wena. Mani ukuthi malini lokho? Hey man, ngidlala amamuva. Hayi. Asibamba nje. Hawu hayi hayi ususebenza ithiwe baba. Hayi hayi hayi. Hayi bahle baba. Hey, isizini. Yini inkinga yakho vele? Hey, nawe lokho nje ungayini umsindo. Owani umsindo? Owani umsindo? Si-right isidisi ngishise lapha ngaphakathi. Sesongena manje ya, bazolala khona manje manje. Ngese ngisongena. Bala bala. Malini la, wena la muntu. Ozohamba la baba mina. Bani manje lona amazi. Isitulo sami. Siphethe nekudla futhi. Kuyafiwa la ubaba. Phela muntu imali la, ayikho imali la. Hayi mina khona khona imali la ngibonile. Shuthi bayidlela ayikho imali la. Hayi khona awubonile wena. Ayikho imali. Hawu. Hayi ukuthi khona imali la ekhaya ababhengi la ekhaya imali bahlezi ekhaya. Banemali abantu la. Futhi khona la ebebekhona. Asiphumule singayitholile. Hayi asiphumi ngeke. Ha sesizafika. Ayibona kodwa le mali lana ikhona la. Bafethu, iphi imali kanti? Ayikho. Bengivele ngamthembi kodwa. La imali ikhona lapha mhlawumbe bayishintshile indawo ikhona imali lana. I'm afraid now. Music keeps me calm. Ngasonelwa wayebone nje vele la. Ayi, noma ngazi sisi wami. What? Awu Philani sungaze uhambe ngempela awusangincengi nje. Philani kodwa. Hawu kodwa mama. Shh. Ulele lo muntu wena. Philani kodwa. Hey bafethu, umuntu uzobanjwa la. Hey ndoda, uwageza nje namhlanje? Eh awungiyeke wena asenze lokho esikusele la. Uthi wena phansi. Hayi bo hawu hayi bo ngeke. Awu madoda jobelele nje usito. Mhlawumbe singakwazi ukukhuluma naye ephupheni mase yasitshela ukuthi imali yephi. Kanjani? Azokhuluma naye sobona phela. Siyadinga le mali. Siyadinga. Hey, Kodwa Philani, buya phela manje. Sengikhona sithando. Ngiyabonga sithando sami. Bengazi phela ukuthi uzobuya ngoba unamali. Hey, hey, usakhuluma ngemali. Ile mali yababa ngiyificela ekhaya. Uyibekile. Hey ubalo, wena Siphe. Nansi imali. Hey wezinja nifunani kwami? Hey weSiphe, nazi igebengu igcwele inje izontshontsha la. Uncle, do something. Malume. Khuleka mshana. Safana letha khona mshana. Khuleka mshana. Awu, sifana mpela. Hawu sifuna khuleka. Hey wabaleka manje isinja lezi nemali yamaha.